So mangihlala ke eduze kwakhe ngibe busy ngefoni. Athi hayibo manje uzoba busy ngefoni ngila. Ngithi usho ukuthini ukuthi ngizoba busy ngefoni la? Ayinto uthe ngizokuhlalisa. Ngizokuhlalisa ke manje. Ayinto uthe ufuna ukuphumula futhi. Waye ungalali mina ngizohlala eduze kwakho. Ngithi ufuthe angizi la ecamereni. Athi angithinta ngithi nope, not this time. Angizazi indlela zakho ozihambayo and nje I can't just ukuthi nje mina ngizinikele ngomzimba wami. Angikwazi nokuthi ubekwe yini la. Mina I thought ukuthi uzothengela ingane yempahla. Athi hayibo sizoyikhuluma indaba yengane sizoya emall sizoya. Athi uyasondela ngithi nope. Guys, ngangaba proud ngami yezwa na ngaba proud ngizuza ukuthi uyabona manje Thandeka uyile nkosikazi ekuthiwa iyakwazi ukuma uyezwa na athi uthi ngathi nope anhle ngangisukuma ngathi siyaya emall noma siyi athi siyaya wabona ukuthi futhi ngishintshela engqondweni kasuka ayohlala futhi e-sitting room ezwa na akuthi digi ngiyibona akuthi digi ahamba ngohlala e-sitting room muze ngaye sethi lungisa ingane sambe ngathi hayi silungile asambeni ayambona ukuthi ushintshela ubhutiza ushintshela lento ebeyifuna akayitholi ushintshela angitshela ingane ngathi asambeni siyemall masifika ke mall ingane zithayi zifuna ukudla singene ke ewempi hlale phansi and la etafuleni ukhuluma nengane kuphela ukhulumela uxoxa nabantwana bakhe kuphela iyakwamaze ebuka intombi ibhizi ngefoni yayo intombi yamasoboko athi ke manje abantwana sizobathengela kweyiphi shop ngithi no any shop le uzo afforda wena singaya kuyo akunankinga any shop nje singaya kuyo ayi makuthi athi masiqeda ukudla athi yo athi abebese ngefoni check ifoni iflight yami iyasondela and ngihamba ntambama iflight yami ngo5 ngithi ayasambeni ke siyenza shopping ayisidle mangabe mele sisukume ke manje siye shop sekwenza shopping qonda ukuthi hayi man sahlala enjoy space nabantwana bakhe azathi hayi ngizonifakela imali ngoba hayi mina ngiyavula lapha ukuthi ngilokhu ngizulazula emashop ngizokufakela imali uzosala nayo ushopisha nabantwana angifuna ukuthi ngesale kwi-flight yami okay hayi ngiwangitransferela ke mina don't mind ke ngizokuthatha ngiyokudropa endlini while ulinde flight yakho mina ngibe ngishopisha nabantwana athi ngihambise endlini ufuna ukuphumula kancane sisuke ewempi sibuye endlini asigange sishopishe afike endlini alala umntana abantu ngesikhathi sike se-flight athi cela ngimhambise e-airport isikhathi sakhe sishayile ngimthathe futhi ngimhambise e-airport ayikaklokhi imali njalo yabantwana yempahla lathi azothenga asuke eThekwini athi uzelela eGoli uzothengela abantwana impahla ayikaklokhi so mangiyemshiya e-airport ngithi i-transfer uzoyenza nini athi no ngizoyenza ngithi okay ayike isikhathi sokuthi sibhabhayisane bye ahambe uye lo uthande kulo ke bheki ifoni ngiyabheka ke manje iflight ukuthi okay manje ufikile phela eDurban fuzabe imali yangena manje yabona imilo yangithatha ifoni hayi hambe kanjani hayi ngihambe kahle mfowethu ngithi okay hayi ngithi mina hayi siyabonga ukuthi ukuzilo uzosibona bengichecka la bengakabone imali usoyifakela mhlambe bese uyenzile yini athi cha bengakayenzi ngizoyenza manje ngithi okay sibongile ke nabantwana bathokozile ukuthi bakubona siyabonga kubalekile guys ukubonga namathuku ade kangakanani
because nabantwana abadala bemgcinile athi angizoyifaka khona manje imali. Kulalwe no money, ayikho imali yabantwana yempahla. Kuvukwe endoda hayibo ngowe nje usukelile wathi uzothengela abantwana impahla. So kwenzakaleni ngendaba yemali because angayitholi. Kuphelele kuphi indaba yemali? Athi ngiyifaka ngisuke ngabambeka nje ngaba busy ngithi okay ke ngizobona ngawe masuyifaka ke leyo mali. Zahamba insuku ayikho imali yempahla. Ngesithulele ke futhi qhubeka ngokufocusa kimi. Nawe then ngifone ngicela imali endlu ngifakele imali endlu ngizokufakela. Kube lento le ngizokufakela ingangena. Ngizokufakela kungena u5,000 sometimes. Kube leyo nto leyo. Asafika isikhathi sokuthi athi sacela uze la eThekwini ngifisa ukuthi ama families ahlale kube khona into esidlungisayo. Ngithi okay mawufisa ukuthi ifamily yami ihlale kuzomela ngibazise phela nasekhaya and ngiarrange ne transport ukuthi basuke ekhaya beze eThekwini. Understand? Athi no for manje nje ungeza uyi1 ufuna hlale phansi sekhuluma ngoba phela kulo ba on and off wethu ngiyamtshela ngithi mfowethu ngicela ungikhulule. Uyabona ngoba ekhaya mina bazi ukuthi usowangeka ngicela ngikhululeke nje ngokusemthethweni ubachazela ukuthi hayi so waqhubeka nempilo. So bekukhona leyo nto leyo athi nayo hayi futhi ukwazi phela wena ukuthi ungaqhubeka nempilo. Uyabona ukwazi sometimes athi qhubeka nempilo. Yabona into enjalo on and off mayeze imvukile qhubeka nempilo. Mayeze evukelwa nothando unkosikazi wena. Ngithi ngiyafisa ukuthi lo daba lelinge libeke ekhaya into eyenzeka phakathi kwethu. Athi ngicela uze ke sizobabiza umalume but ke ngicela uzohlala nawe phansi. Ngiye ke eThekwini. Ngithi mangifika eThekwini ngifuna ukuzwa story. Athi mfowethu nginawo amaphutha kakhulu and I'm not proud ngezinto engizenzayo. Ngiyaxolisa. Fisa ukuthi mhlambe if ukhona indlela esingayilungisa ngayo I'm even willing ukuthi siye kuma counseling. Ngithi okay so ucabanga ukuthi singaya nini counseling? Athi no even namanje singahamba. Okay yithi laba yami sihambe ke siye ku counseling Pinetown. Sifike le kula le couple le ayike khuluma story sami leyo nto leyo. Okay hayi masiphuma lapho kuphosa iphume ngathi khona ke into evuselelekayo. Izinto enjalo kuba ngathi khona into evuselelekayo. Hayi mfethu ngizwile into okhala ngazo. Ngithi hayi nami ngikuzwile into okhala ngazo ukuthi yini izinto zenza ukuthi wenze lezi zinto lezi. Nama I will try on my side ukuthi ke ngilungise ngi-understand kahle ngoba phela into okhale ngayo ukuthi mina benginga-understand indlela orana ngayo business. So ngizozama ukuthi manje ngi-understand uma ungitshela ngama-meeting. Yabona athi ke nami ngiyaxolisa ukuthi nje isikhathi sesibe side kangaka kumoshakala izinto kangaka. Hayi ke kuthelelwa namanzi ke. Thema kuthelelwa namanzi ke futhi kushifa isikhathi sokuthi ngibuyele eGoli. Athi mangibuyele eGoli bese ke mangisathule kanjalo nje siyafonelana sometimes sifonelana into ecizelayo. Ngibone isithombe engisandelwe sona ke somntwana wentombazana. Ngibuze thuwa ifana nobani lengane le. Hawu mangithi ngiyibheke ingane le ifana nengane yami intombazane. Yema ngithi ingane yakwami le izinto enjalo. Ngithi ingane yakwami afake emoji ehlekayo. Ngithi ingane yakwami le ifana nengane zakwami. Yeka bani? Athi ayisobinde sikhulume. Ngiqaleke manje ngibitopitose. Sengisindelwe ingane yentombazane manje bengaze yomfana.
and siya ngibone phela lo muntu akangiphenduli uve sewafaka i-emoji ehlekayo nje and yangishisa manje le ndaba ngifuna ukuyizwa kahle ngifuna ukuyithola yezwa na ngifuna ukuyizwa ukuthi le ngane kabani yimi lo ya phansi khole Durban hayibo and then ufaka nje i-emoji ehlekayo ithini indaba yakho ithini indaba lengane le ingane kabani le hayi bengifuna ukuconfirm nje ukuthi ingane ifana nobani ngithi why uzofuna iconfirmation kimi ngoba lengane webona ukuthi ingane ifana nawe nje why uzofuna iconfirmation phela njengomfazi kwamele uconfirm ngithi kusho ukuthini lokho ngabe kusho ukuthi wena indlela introduce enye ingane empilweni yethu sekunenye ingane athi no mfowethu nangisho kanjalo bengasi indlela ukuthi ngiintroduce enye ingane ngithi nje but bengifuna ukuthi ucheck eqala ukuthi lengane ifana nobani ngithi lengane ifana nengane zakwami eyakwami lengane ngabe ingane yakho na le sekubuza mina ke athi abambeyeke ngimbona ukuthi mani lo ngeke ngilithola iqiniso bese ngimenzela lula ngithi usho ukuthi ngesikhathi umithise uSorenso uMiss Eunice nangapha khona labo ubhizi ngakhona into engifuna ngitshela khona ngoba phela lezi ngane lezi kahle zicishe zilingane lezi ngane so uphohloze ngapha waphinda waphohloza ngapha hayi ahleka athi mani into ecishe ifane naleyo athi into ecishe ifane naleyo ngithi manje sonentombazane enye okay siyakubongela ke bhuti manje leyo yonke nje lento le isibekaphi thina siswenu uyabuza phela isibekaphi athi usho ukuthini mawuthi sibekaphi ngisho ukuthi phela ingane ziyaqhamuka angizazi esiseza ingane ukuthi zengake ngoba ziloziqhamuke kancane isibekaphi le nto leyo athi hayibo ayithweni unkosikazi phela unkosikazi so ngoba ngikuthimezela isithombe nje ngibe ngifuna ukutshela ukuthi nansi enye ingane ekungiyami ngifuna uyazi kuba ngingabi ngathi ngikufihlelile izinto angithi manje sesifuna ukuthi zonke izinto zethu zihambe kahle singabi namfihlo so indlela yokuhlambuluka ukuthi nangomunye umntwana ebengingazange ngimusho kuwe yenina yithi okay so ungisendela isithombe nje ungazisa ngumntana wakho omunye futhi athi hayi kunjalo nomunye usisila engahlangana naye kugcina sekuvela ke ingane but into yakhona bekungathi into ecikizayo icikiza bengekho sure ukuthi umntana wami hawu bungekho sure kanjani ukuthi umntana wakho ngoba phela manidonse ngubo nidonse ngubo usuke wazi uma udonse ngubo ungaphathanga jazi ukuthi umphumela kuba umntwana usho kanjani ukuthi bongekho sure athi hayi kuningi mani asikhohlwa sekukhuluma ngaloko nanso ke enye ingane sengiyayibeka phambi kwakho angisafuni ukuthi sibe nemfihlo kulolu hambo esiluhambayo yezwa na umuntu wesilisa nithi mina okay hayi ngiyabonga ukuthi ungazise noma kungithusile nje indlela ongazise ngakhona but ke umuntu maye sekhona kukhona awukho umgodi ukulahla umuntu lo endumntwana uyanderstand ngiyambona ukuthi umntwana wakwami ngithi hayi ngiyabonga ukuthi ungaziseke but ke senze njani ke lezi ingane nje ngoba ingane lapha izingane lapha ithini plan yakho ke manje nazi ingane zikhona ithini iplan yakho athi mfethu uyakhumbula like uthi wena ufuna ubahlanganisa abantwana bazikhaya bazana abantwana so iplan yami bukuyileyo ngikusendela nje isithombe ngiyafisa ukuthi mhlambe ungabahlanganisa bonke abantwana bazokwazana osisi nobhuti ngithi okay so uplan ukuthi ngizokwenza kanjani ngoba angibazi okay uMiss Eunice ngiyamazi yena
lo angimazi nokuthi and uMessionisa ngagcina ngimblockile sablockana basaxabana nje intende so sagcina siblockene angisenayo i-communication naye so uzowenza kanjani lo hlelo ukuthi abantwana abahlangane athi ngizokhuluma nomama babo ukuthi mele sihlale phansi nje abantwana bonke siba invite hlale ngithi hayi okay if uke uplan wenza njalo ayikho inkinga mina I'm willing ke njengomama wasekhaya I'm willing ukuthi ihlale phansi ingane zazana vele kubalekile kunga ingane zazana azomunye ukuthi unobhuti azomunye ukuthi unosisi athi ake ngiyabonga ke shothi uyamukeleka yini umntwana ngithi hawu kanjani oba phela obvious ukunginikeza wakhe isithombe like ngizothini mina ngizothi hayi umntwana akamukeleki yini ayikho into engizoyishintsha phela akukho sengizoshintsha umntwana ukhona yezwa na ukhona umntwana there's nothing mina engizoyenza there's nothing that I can do ukushintsha isituation ingane ikhona athake ngiyabonga ke so kuzomela ke si arrange ke date ukuthi ke abantwana bahlangane ngithi okay no it's fine let me know ukuthi uplana ukuthi sihlangane kanjani ayike sihambe isikhathi ukuthola ukuthi la uyafona sometimes afoni okufika ukuthi ngishonela umalume umdalo so shuthi lesikhama kushona umalume kube khona lento yokuthi lo muntu like umalume umazi kangcono and nje we understand impilo yami ukuthi ngumshana komalume ebona and uyazi ukuthi bengiclose kangakanani nomalume of course there was this time ngimcelile sihambe naye siya esibhedlela siyobona umalume so we drove all the way from Durban siyobona umalume esibhedlela eBergville so we understand ukuthi like bengiclose kangakanani nomalume so athi mayeshona kumalume ngimazise ke ukuthi hey man umalume ushonile then athi okay so athi okay no sizobona ukuthi sihlanganisa kanjani guys yazi impela mose simeni ukudinga umuntu ozokunderstandayo like ukuthi and uyamazi ukuthi okay this person uyabaza ubuhlungu bami so athi okay no ayike sizobona ukuthi senza kanjani indaba sokuthi semncwabeni vara okay kube uye futhi ozaphambili ebuza ukuthi indaba ye-funeral plano kanjani nani abona nje kube umuntu ngathi ufuna ukuba involve hayi futhi ke nami ngimbrief ukuthi okay inhlelo zethu so hayi kufike ke isikhathi sokuthi ke mina mele ngehle ngemncwabeni so manje ngibengele ngehle emncwabeni afona ngelanga before i-funeral athi umncwabo kuphi kuyiphi indawo ile endaweni ethize ngithi no original ekhaya likhulu ilapho umncwabo uzokwenzeka khona ngibe nethemba ukuthi umuntu uyeza ke emncwabeni and futhi phela nasekhaya angasho ukuthi nje kunele sixakaxaka sokuthi si on and off ngitshela ukuthi uma efika futhi emncwabeni ekhaya izoqhubeka le nto leyo ukuthi engathi nobe zwile ukuthi kunama rumors ukuthi engathi akhambi kahle emendweni ngathandeka kuzovele kuphela uyayizwa into enjalo uyezwa na nginalelo themba nje ukuthi okay ukufika kwakhe at least kuzogqiba ezinye izinto nobe sezwile ukuthi engathi akhambi kahle kwathandeka uzovusa amangale uyayizwa into enjalo hayi futhi abe busy ngifona abe busy before ilanga lomncwabo okay no I think ngizofela hayi ngibe nethemba ke hawu ngelanga lomncwabo hawu afone like ngabo 6 nifihla nini ngisho ke mina ithi kufihlwa ngesikhathi esithize athi okay hayi mhlambe ngizobe sengifikile lapho but khona ngizodrop abafana wara ngithi okay hawu ngo-11 afone mfethu manje ngifike ngasitaka manje la eMaritzburg angisakhonanga ukuthi ngifike uyazi ukuthi ngilahlelwe umuntu engimthandayo
wena uzodlala ama game. Yo athe imfowethu manje ngeke ngisakhona ukufika emncwabeni sengisuke ngaba ne breakdown imoto lana isuke ya lona angazi ngiqhamuke ini wara nje si story nje eMaritzburg manje ngiyabona ukuthi ayingeke ngisakwazi ukuzofika. Yo inhliziyo yami ikwate ngithi uyabona ungangidlala not ngalesikhathi lesi esinzima kanje. Wazi kahle ukuthi lo muntu ohambile umuntu ngempela obeyiyo yonke into kimi. Yabona indaba yama game ngalesikhathi manje athi ngeke ngisakhona ukufika. Ngithi drop phone ngiphume kuyo. And ngaleso sikhathi guys ekhaya bano bebuzile usaphila umkhwenyana. Hayi uyaphila. Amebona abantwana hey lo mncane hey makoti waledeni hey sale sahamba uphi umkhwenyana. Guys ekhaya phela abazi ukuthi kushubile kulomshado. So ngidlala leyo party yokupretenda ke ekhaya ukuthi ayi izinto zisihamba kahle no happy yonke into isekahle. Wethatha basiphatha kahle bo abantu nabazi abantu basemakhaya ukuthi nje akusiyo abantu abasheshe bekhohle. Basiphatha kahle abantu bakuleya ndawo. Hey kude kuleya ndawo. Guys mina ngine stress sokuthi ngishonelwe la ngine stress sokuthi nje azikuhambi kahle emshadweni wami. Uyayizwa na abantu basemakhaya ke niyazi ukuthi bayayi into futhi nje umuntu oshadile ke hayi wena uzokuzwa la uhlangana khona. Yes awubona wesibanibani nisaphila uphi umkhwenyana. Guys uphi umkhwenyana. Manje sekinaleyo pressure manje nencindezi yokuthi manje sekumele ngidlale ngathi yonke into ihamba kahle and ngicasukile ngempela ngicasukile ukuthi lo muntu akafikanga emncwabeni ngempela umuntu obabalekile empilweni yami. Bakhona cousin bami bakhuba banabakhwenyana babo. Uyayibona nje ukuthi yabona le guys ipressure esithola kuyo kuma families sometimes. But ke yimi ngangicabangela ukuthi ekhaya bazothini ngempela. Kunzima nje oba phela abayazi ukuthi umshado obumuhle kangaka sekumoshakalephi and angaze ngikhulume. Bayathuka manje bathi hayibo and bengilongithe hayi uyeza. Uphi umkhwenyana ngithi hayi uyeza uzofika kusasa. Hawu umkhwenyana kasafiki. Sengibele ngiqale ngiqambe idora hayi manje ube nenkinga yemoto uthe imoto ufelwe imoto eMaritzburg. Izwe nje into enjalo. Sefihla siqede ekhaya ngijike nabantwana sibuyele eGoli. Fone ayiyathi mfethu ngiyaxolisa mana ngozange ngiyazi ukuthi wawuclose kangakanani nomalume ngabona ngesikhathi ngikuphelezelile sesibedlela ukuthi ngempela uyamthanda umalume naye uyakuthanda umalume. So ngiyaxolisa ngempela. Manje ubani ke usezokunakekela intweni zomalume sekhamba umalume dala ngithi hayi bakhona umalume. Into nje uyabona umuntu ozama ukungena nje ukuthi ufuna ukwazi ukuthi ume kuphi. Athi ke ngicela nize nesivashela nabantwana ke. Ngithi okay sizoza. Nangempela sihambe sovakasha asifike ke kube yilo pretender ukuthi ke si happy family azama ukuhlanganisa abantwana. So ngibuze ke ngithi okay zikhona zonke iboys ke abafana ke omama babo babakhululile ama boys ilaba abangali nalo wangabo omama babo babakhululile. Bese ngithi mina baphila abasha phela angithi uthemele sihlangane napha baphila abasha. Athi hayi mangibuza ukuthi baphila abasha athi hayi asambeni nje sikanjena asikho isidingo sokuthi siba involve. Ngithi kanjani phela kimi ngibothe sizohlanganisa abantwana so why manje. Athi mana lo munye umama wakhe akavumanga so angifuna lo ngifostelela. Ngithi mama baba bavumanga. Ngithi mabengavumanga phela akusile icala lelo ngoba phela umama mela kube uye okhululekayo. So sihambe ke siyodla ke nesboys ke nalaba abanye ke. So masiqeda kudla ke athi ngithi mina okay sithathe nama pictures ke sithathe nama pictures phela ngiyangazi mina when it comes to my pictures ngiyawathanda my pictures. So
thathe ke ama pictures ke ngimthathe nezingane zakhe zonke. Thatha nezingane zakhe zonke then ngimsendele ngithi hey hayi cha so ubuildile la isizwe sangempela lesi. Ayihleke ngithi kusashoda phela enye ithu mhlambe khona ezinye futhi eziseze singazazi. So kuhambe ke isikhathi ke kumele ukuthi mina ngiyibuyele ke ngiyovakasha. Ngithi before ngiyovakasha ngithola i-call kring kring. Okay. Thandeka yebo. Okay usisi lo umunye usisi ebesithanda sonke kule ndawo. Uzwile yini ukuthi uSorenso engathi uyalobola? uSorenso uyalobola? Lobola phi? Athi ngizwile mina engathi bekhanjiwe ngathi behambile bonke bengare and then lo munye beyolobola. Hey hayi angiyazi ke uthini kimi Sorenso? Angiyazi leyo. Athi ngiyakutshela ungathi uzwe ngami ngiyakutshela. Ngithi ngiyakhona ke eDurban ke manje. Dubane tu Durban yezwana Durban eDurban ngithi nje ngifuna ukubona ke la ukuthi le chess edlalwa la ithini. Futhi ngingafuna ukuthi bangiyazi once ngamconfronta ngalelo daba leli sengilahlile. So ngibuze ke ukuthi ke yazi wendoda kunama issues esigcine thina siwashiya nje elenga esingazange siwasolve kahle. First indaba yendlu. Second indaba yokuthi sihlukanise sashiya kulenga. Guys mina ngoko angizange ngishade mina ngaze ngiyisayine eHome Affairs. Angizange ngasayine eHome Affairs, angizange ngivume nesibongo sami sishintshe. Ngama reason wami enganginawo before ngingena emshadweni. So lokho bangangakwenzanga. So ngangitshela ukuthi esizokusebenza ikona esikusebenza endawonye sizokuhlukanisa. But ke futhi akudingi na court ngoba mina umshado wami was not registered. Bonga registerwanga eHome Affairs. But ke bese sineminyaka sihlala ndawonye. So ngathi ngacela nje futhi kuye noma engathandi ethi kusho ukuthi wena uze ngenhloso ezithize. Ngithi akho inhloso engize ngazo la. Kuningi ama issues onawo ngendaba yesibongo sakho. So angikwazi ukuthi manje ngithathe nje isibongo noma kanjani. Yayizo into enjalo. Angikwazi cela ukugcina isibongo sami ngicela nokuthi nomshado singawregister. Kwasusa omkhulu ke futhi umsindo nalokho. Kwasusa omkhulu umsindo mangithola umntwana ngoba umntwana wayefuna umntwana abuze ngesibongo sakhe. Ngithi mina no awukwazi ngizi ngiphume theater walwa agcina umntwana ngimregistile ngesibongo sakhe ngoba manje mangithi ngiyabuza nakhona abanye bathi hayi i-wrong Thandeka lento oyenzayo. Ngathi umuntu eqede eshadile wakhipha inkomo yonke into bese uzothi ingane ifuna ibizwe isibongo sakhe. Ngithi mina nginama reason wami mina why ngifuna imntwana abizwe isibongo. Nginezizathu zami azaziyo naye. Uyayizwa into enjalo. So bengafuna ukuthi umntwana abize isibongo sakhe. So ngigcina ngifostelelekile ke ukuthi ke umntwana abize isibongo sakhe ngoba wasekushubile wasengase ngathi mina kunezinto engizi aftile kuye. Ngithi mina so kwalezo zinto engizi aftile because izinto onazo manje uzibuilde manje so unami uzibuilde manje. You understand? So ke kube ngathi ke ayike lapho ngicina umntwana ke ngimregister ngaphansi kwesibongo sakhe ke ibiza isibongo sakhe umntwana. So eThekwini ke mase sihleli ke ngithi ke phela kunezinto ezilengayo kumele sizisothe out. Indlu yami into yokuthi izinto lezi esisebenzile ndawonye ngitholani ngoba iyakhombisa ukuthi lento yethu iyacikizela. 1 minute kuyahleka 1 minute kubi. Ake sikhulume into ngizothola ngilezi zinto zami. Athi ke wesisi wabantu mina yazi ngoba bengithi asizame sizama siyalana ngingoba mina bengicabangela ukuthi wena uzokwazi ukuthi lo muzi uhlale izingane. Uyabona umuzi lo wena uzokhulisa abantwana kuzoba ikhaya ekhulu abantwana.
ngithi mina ngizoba umamkhulu mina abantwana uzozala wena ungilethela abantwana